Hi, nguzanele wakaMolefe ngihlola kuma Rose Shange entuzuma ka-H. Ungahambanga emhlangeni kusiphathe kabi, but ezintombi sikwazile ukwenza ividiyo la entuzuma H ukuze silule izintombi ukuthi ukuyiphatha kubalulekile njengentombazane. Not besides ukuba itshitshi, but ukuba intombazane uyakwazi ukuthola imfundiso ey'ntombini nawabazali. Iningi lamantombazane namanje asajwayele ukuthi amithe, and ukumitha kwabo bajust ukuthi benza ama-sacrifice kwabafana nawabangani babafana, and lokho akukho right. Most abazali abaningi bathanda ukuthi iy'ngane zabo zihambe nabo zifane nezinye iy'ntombi, kodwa ingane isheshe iphoxe ingane in the age of 12 years to 14 years. So njengathi intombi hayi ukuthi ngoba siphoqiwe, ngokuthanda kwethu nathi ngoba sakujabulela ukuthi ukuhamba kwey'ntombi kuney'luleko ey'ningi esiy'tholayo and ney'mfundiso ey'ningi.